Siyanibingelela nonke ababukeli nabalaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu. Makube kini umusa nokuthula kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye, sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje, ukuba sifinyelele eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda okupheleleyo ukuba umntwana kaNkulunkulu iyona iphi indlela ekumele uphile ngayo kulelizwe lamanje, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikeza isambulo nofakazi kuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuza emngcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa nemibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa efundiswa yona kube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sifundiswa khona, sishunyayezwa khona, sikuhlola ngembhalo engcwele iBhayibheli egameni lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivala amehlo sigobisa amakhanda, sibonge Baba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje ukuba sivukile nomphefumulo usahlangene nenyama. Ake sigobisa amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Singangenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazimulisa kule ndawo egameni lomsindisi wethu nomthetheleli wethu umnini mandla onke, yena obefile usengophilayo kuze kube phakade, uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu amandla akhe asinikile wona ngobungcwele bakhe ukuthi sikwazi ukuthi siqonde lokho kuyimbhalo yakhe engcwele. Ngaleyo ndlela sizokwazi ukuthi sishumayele ivangeli ngokuqonda
Ungathatha ilotuza lekamerweni ayiphethe la. Ngokuqonda sikwazi ukuthi sihambe indlela kaNkulunkulu ngokuzinikela, ngokuzithoba nangothando oluvela kuye, olungapheli, olusanele sonke thina abantu abadalileyo emhlabeni. Ngenkazimulo yakhe kuyindodana yakhe uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane abamukela ivangeli, abathokozela ukuzwa imfundiso ephilileyo egameni likaJesu Kristu. Lokhu kungamazwi okuphila. Mekhulunywa ngamazwi okuphila kusho ukuthi yinto ekumele siphile ngayo thina abantu esikulomhlaba ngentando kaNkulunkulu. Akusilona iphutha ukuthi ukhona, noma ngabe kuthiwa wazalelwa ebufebeni, uNkulunkulu wayehlelile ukuthi ube khona, kepha indlela owavela ngayo iyona engekho right. Kepha kona ukuthi ukhona emhlabeni akusilo iphutha, ukuba sonke uNkulunkulu usabele ukuthi sibe khona siphile. Ngokuba ushilo ukuthi zalanani nande, kepha uthi-ke indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. Yayizwa loo nto leyo, ungadidiseki, awukipiti, awujoli, awufebi. Mina bengijola, bengifisa ukuba nengane ngaphambi komshado ngoba ngibona engazi ukuthi into right ukuthi ube nengane. But inqinakho ukuqonda ngoba bengingakholwa ukuthi kufanele ukuthi ube semshadweni nomuntu wesifazane omthandayo, ube semzini wakho ukuze nibe nomndeni. Awukwazi ukuthi uzovela uzalele ekhaya. Awukwazi ukuyenza loo nto le, ayifanele ngabe iyenzeka. Ubhlungu-ke mawukuthi lezi zinto sazenziwa abazalwane engakokholwa mina. Ingakho lezi zinto ngizishaya kakhulu ngokuba yini? Abantu abakholwayo bafanele ukuba isibonelo nokuba isibani phakathi kwabantu emphakathini. Le ndaba yokuthi nina niyafana nabantu abangakholwayo ihlazo lelo, futhi amanyala lawo. Ngokuba ekuhambeni kwenu ningcolisa igama lomngcwele. Abantu abaningi abakholwa ngenxa yamakholwa ngabazenzisi nezikhohlakali. Uma ukuthi abazali bakho bakusesontweni ngenkani ungafuni, hlala ekhaya ungeze esontweni ngoba uzophuma esontweni uhambe uyokwenza imikhuba yakho. Batshela ukuthi mina ngisafuna ukufeba mina ngisafuna ukubhema mina. Ubhema uzuqede, ungafeli-ke ekubhemeni ngoba uzoya esihogweni. Ungafeli ekufebeni ngoba uzoya esihogweni. Moses kahle ukuthi wena usafuna ukukhipha izisu, hlala ekhaya ukhipha izisu zakho khona uzojeziswa kahle uma ukuthi awuphenduki. Kunokuthi ufike uze esontweni uphinde uzokhipha izisu, wena usikhohlakala uzogwetshwa kabuhlungu. So ivangeli ihlambalazeka ngenxa yethu thina amakholwa. Ingakho-ke lezi zinto sizikhuluma sizidalula ngokuba zifanele ukudalula imisebenzi le ekumele idalule. Iyayizwa incwadi ithi lapha kwase-Efesu sahluko 5. Funa nokukhuluma indaba zokuthatha abafazi. Ya kungezeke kahle ngaqala ngakhuluma kanje, khona ngizokhuluma ngokuthatha abafazi. Indaba yokuthatha umfazi akuyona indaba yokudlala. Akuyona ongayithatha kancane indaba yokuthatha umfazi. Ongike-ke incwadi yase-Efesu sahluko 5 from verse 7. Ngifuna ukuzwa ukuthi uthini uNkulunkulu ngemisebenzi yasebumnyameni bese siyenza. Sifanele ukuphinde siyenze. Uma-ke incwadi kwabase-Efesu isahluko 5 verse 6. Makungabikho muntu masingakhohliswa umuntu ngamazwi ayize ngokuba ngenxa yalezi zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezulu kwabantu bokungalaleli. Yeyizwe indaba, yeyizwe iBhayibheli litheni? Mangabe khona umuntu ozokukhohlisa, lawe singabe khona umfana ozokukhohlisa. Akutshela ukuthi uyakuthanda, athi ufuna ukulala nawe eqala khona ezoprova noma uzoprova ukuthi uyamthanda yini ngempela. Ngokuba ufuna ukulala nawe, ufuna nje abantu basike ikhekhe. Uzobe bese qedile ukusika lo khekhe lena lishiyela abanye ukuthi nabanye bafike balisike. Ikhekhe lakho sizosikwe yibona bonke abantu emphakathini. Bonke abantu bezabe bayakuthanda, ngeke umuntu ozothi uyakuthanda efuna ukulala nawe nje kuphela. Umuntu othi uyakuthanda ufuna ukwenza unkosikazi, awajaka ukusika ikhekhe. Ikhekhe elisikwe emshadweni, ayizwa loo nto leyo. Ikhekhe elisuke emshadweni. So emshadweni ile khona ufike iqaleke kudliwe khona ikhekhe.
You understand? Amen. Ukuba umbese uthengele lelo khekhe ubekele lelo khekhe ukuthi uyosika lelo khekhe kuze kube lo ndaba ezolonto. Hallelujah. Hayi ukuthi ikhekhe lakho amulunika bonke abafana. Khekhe lakho dliwa noma kanjani? Fanele bedliwe emshadweni ikhekhe lakho. Amen. You understand? Hallelujah. So njengoba ukhuluma lolimi lolu bakhulumela ukuthi ke umfana bekhuluma nawe usuke ngakubukeli ukukushada bezokubuka akubona ukuthi umkahle akutshela izinto azibonayo kuwena ukuthi yazi ngendlela omkahle ngayo yabona indlela omuhle ngayo. You understand? Amen. Umuntu akakuzwe kumoya. Yezwa lona. Akhuluma ukuthi yazi ngingathanda ukuthi wena ube unkosikazi wami. Akutshela ukuthi ke ingokuba wena unalezi zinto lezi ezikhombayo ukuthi ungaphilisana nami ngokuba uthobekile umuntu wesifazane ufuna athobeke. Yes, Lord. Uyamsaba uNkulunkulu umuntu wesifazane ufuna asaba uNkulunkulu. You understand? Amen. Ngifuna ngizonisiza mina ngiyanitshela nani bafana abakholwayo. Ungadidiswa intombazane yasemhlabeni. Umfana ufuneka abone indlela indlela ohamba ngayo ukuthi umntwana lo ungcwele. Ungangobala umfana esethe ufuna ukukushada bese ulala naye iqala. Lord Jesus. Umfana akakhiphe zonke imfanelo bese akuthatha kuse kubo. Noma kuthathe ke ashiwise nonina namathele kumkakhe bakhumuzi. You understand? Amen. So uma ufika umfana kwena ezokutshela ukuthi uyakuthanda ufuna umvakashela kubo lo mfana lo ufuna ukukulala ujahe kona ukusika ikhekhe umbese wakhe njulolela ukusika ikhekhe. Usayiqedile izingane ehambe methisa abafana abaningi banezingane bahambe bekhuluma ukuthi banezingane ngizele mina uma uthi ingane kwagcina nini ukuyibona kazi bathi mekhuluma ukhuluma ngazi ukuthi ubaba oqotho kanti uyisifebe somfana. Amen. You understand? Yes, Lord. So akwazi ungachoma ukuthi uzele izingane wazishiya zingena baba usazojeziswa lonke esihogweni uma ungaphenduki uyeke leso senzo sakho. Nina bafana ke iBhayibheli ngifuna understand lento le abantu abakholwayo. Yabona uma ukholwa kuwesifazane ithi uma kade ushadile nomuntu okholwayo nangena emngcweleni nakholwa waze washona umkhwenyana. Lithi owesifazane makahlale ongashadile uma ukuthi kuyenzeke khona intshisekelo yakhe izoba kuNkulunkulu. Kepha ngenxa yenkanuko ngene emshadweni kepha ithi shada nomuntu okholwayo enkosini. You understand? Ngokuba lento le ivele kudala ngokweBhayibheli uyabona uAbraham metshela uEliezer ukuthi uhamba uye kulehlobo zakithi kubantu bakithi uyothatha unkosikazi khona azange aye ukuthi abobheka unkosikazi lapha emhlabeni uthatha unkosikazi umleyo hamba obheka kulohlobo lakithi ukuthi uyalazi uhlobo lakubo abantu abanjani uyofuna unkosikazi lapho khona sikhona ukuthi ke kunemfundiso eqotho ingenza khona zilungile. Ingakho ethi hamba we lapha yayingizalwa khona uyofuna unkosikazi khona befika ngempela ufika unkosikazi oqotho. You understand? So uyabona ke lento yokuthatha unkosikazi ukuthi ayiyona yabo ukudlala ubheke lento le ezoshuwa eBhayibheli manje uthi uNkulunkulu kwincwadi yamakhosi yokuqala sahluko 11 ngifuna understand into esho uNkulunkulu lento le ingithinte kakhulu ngokuba abafana bathi bayakholwa bakhishwa abantu besifazane emngcweleni bahambe thatha umuntu wesifazane ohlala ejointini noma ofebayo athi ke uzoshintsha. Awunawo amandla okushintsha umuntu ukuthi unemali ngoba uyamshada akusho ukuthi uzoshintsha. Umuntu ushintshwa uNkulunkulu. Akekho umuntu ozoshintsha endleleni. Umuntu yabona iBhayibheli lize lithi ke uma kuukuthi unendoda engakholwa uthanda ukuhlala nayo hlala nayo methanda ukuhlala nayo ngenankingi. Kepha mefuna ukuhamba kahambe. Ngokuba sibizele ukuthi sibe nokuthula. So uNkulunkulu ugwema lento ukuthi uhlale nalo msindo ozoba khona endlini. Ukuthi wena uzotshela ukuthi ungayisontweni wena ungakwenza ukuthi ungakhuleki la endlini bangumsindo. Yini manje lo moya nawo usuwela kuwena uphazamisa ubungcwele bakho. Yena uhlabela amandlozi. Yena uhamba izinyanga. Wena ngapho uyathandaza. Yena ufuna ukuthi wenze utshwala ugaye utshwala amethi uganiwe angisho bathi banale ngqondo ukuthi abantu umuntu wesifazane beganile kufanele enze yonke into akamkhonyana. Umkhonyana wakho bethakatha ngazofika uthakathi uthi ungcwele ngeke ukwenze lokho. You understand? Do you understand ukuthi bese ufika emzini uzokwenza konke okuhambisana nomngcwele. Uma sebefaka iziphandla beshisa impepho
awusondeli lapho awutshenteli lutho. Uma bethi gayisa izulu awusondeli lapho awutshenteli lutho. Do you understand? Ukuthi ukuthathile akathathelanga ukuthi azokwenza isigqila sika Sathane. Hallelujah. Uzoba umsize ekhaya ukuthi upheke unakekele izingane. Abantwana bavela uNkulunkulu, akho umntwana ozohamba ubikwe emsamo, akho umntwana ovela emsamo. Amen. Uma umntwana uzokhuleka. Uma yakunika uNkulunkulu ngoba yena uyasazi isikhathi esibekiwe. So uma uhamba uyofuna umntwana ngamandla omuntu wena uzosijeziselwa lokho kubusathane lokho. Uma indoda yakhe ikutshela ukuthi ayifuni nabantwana abaningi, ifuna nabantwana ababili noma abathathu, besithi ke hamba ovala inzalo, lo muntu lo uzothetha libomvu ucala akayeke ukwenza ucansi. Sakhuluma nje ngokuthatha abantu besifazane. Lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala amakhosi ahluko 11 verse 1 yizo le ndaba le. Inkosi Solomon yathanda besifazane abaningi yathanda abantu besifazane abaningi bezizwe. Understand, umuntu wezizwe umuntu ongekho kulesizwe kusona. Amen. Sokuphila lempilo ephilayo. Sokuhamba ngale mfundiso leyo oyinikiwe. Kepha uthi akathandi lo mfazi oyedwa, uthanda abafazi abaningi bezizwe. Amen. Bese uzwe ukuthi kwenzakalani emva kwalokho. Inkosi Solomon yathanda besifazane abaningi bezizwe kanye nendodakazi kaFaro abangama Moabikazi nama Amonikazi nama Edonikazi nama Sidonikazi nama Hetikazi abezizwe uJehova ayeshilo ngabo. uJehova wayeshilo ngabo kwabakwa-Israyeli kulabo abahamba ngemfundiso yomngcwele. Aniyikungena kubo, Ningangeni kubantu besifazane bezizwe, nabo bangangeni kini, nabo futhi ningabamkeli abezizwe emshadweni. ngokuba impela bayakuziphambukisa Impela bayokwenza njani? ziphambukisa izinhliziyo zenu. Uthatha inhliziyo yakho ayisuse kuNkulunkulu. Kuqala kanje le ndaba. Uthola umuntu wesifazane omuhle, yebo muhle ngaphandle, kepha kamthandi uNkulunkulu, uzithanda yena, ufuna ukwenza ikhanda lakhe. Uma ukuthi wena uyasebenza, eyabani imali enza ngayikhanda, uthanda ukwenza izinzipho. Uma usebenza, ubani okhipha imali yokwenza izinzipho? Uma ukuthi uthanda amabhlukwe, imali yamabhlukwe iqhamukaphi? Uma ukuthi uthanda amacici, imali yamacici ne-makeup iqhamukaphi? Awuyiko ukuthenga esitolo but wena imali uyamnika. Uyahamba uyothenga lezo zinto. So wena umthanda nazo lezi zinto ngithi. Uhlala naye nje wena ngithi. So mzukwane ungakwenzi lokho, lo muntu uzophuma hamba uyofuna enye indoda ezomenzela lezi zinto. Ukhona uthi ushadile naye. So ngalesikhathi uma eguqula ulandela yena, umlandelela lobuhle bakhe, ama hips, amabele, amacici, i-makeup. Abantu abafundisa abaningi balahla abafazi babo ngenxa yokuthi balandela oJezebel. Bafuna ngathi unkosikazi wakho befana nalomuntu besifazane, ukuthi unkosikazi wakho uyamsaba uNkulunkulu. Uzohlala emngcweleni agqokise komuntu wesifazane ongcwele. Kepha wena ngenxa yomona nobufebe okukubambile nomoya wokuphinga, ufuna ukulahla umfazi wakho ngenxa yokuthanda izinto zasezizweni. So uyatshelwa ke manje ukuthi mina njengoba ngikholwa manje, yabo njengoba ngishumayela la, anginayo umfazi mina. But mase ngifuna umfazi mina, kufanele ngifuna umfazi okholwa usaba uNkulunkulu. Kubhalwe phansi lo. Yes Lord. Thiwa othole umfazi oqotho, uthole umusa kuJehova. Hallelujah. You understand? Ukuthola umfazi ongcwele, angimfuni unkosikazi mina ozongiphikisa lokho efuna siphikisane mesikhulume ngazi ukuthi kukhona icompetition. Angimfuni umuntu wesifazane mina onomlomo omkhulu. Ongezwa ngoba kusho akezwa nakubo. Mina ngiyakuthanda ukuthula, ukungeshumayela kusho ukuthi bese ngiphile impilo yami uzongifica nje. Ngifuna ukuthula, ingakho ngishumayela izwi lokuthula. You understand? Angishumayeleli lento uzothi uma ungifica kusofa noma ungifica ngihlalela ungifice ngimemeza kanje. Noma ungifice ngikhuluma kanje. Umsebenzi lo ngwenzayo. Emsebenzini wethu umsebenzi wakhe ekhaya uhlebe ekhaya. Isecurity emsebenzini ivula igate. Ngeke ngubona ngisecurity emsebenzini uzongifica ekhaya futhi ngilongivula igate.
you understand? Amen. Incwadi iZaga isahluko 30 verse 10. Kubani ongathola umfazi okhuthaleyo na? Umfazi okhutheleyo hayi ivila. Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. So manje akushiwo uNkulunkulu uthatha umfazi ukuthi azoba isigqila. Uthi uNkulunkulu wabona ukuthi indoda kukuhle ukuthi ibe yodwa wayethi ngizokumakhela umsizi. Hallelujah. Ayisebenzi. Ngiza kumakhela umsizi onjengaye. So umsizi onjengawe meniphila nisuke ezosizana. You understand? Akusho ngoba isigqila sakho nizoba umndeni. So mawuzohamba uyothatha umuntu wena ngenxa yokuthi umonile ukuthi nithi ngoba nakusenithi ngoba unemlenze emkhulu noma unama hips nithi intombi le fanele uyogana kabani noma fanele igane wena umona lowo awulazi uthando ukuthi uthando ukwazi ukuthi yini efunakalayo kubantu abantu banothando ubudlelwano nothi ukuthi umuntu umthandelani lokho okubonayo mthandele lento ongayiboni le kwenza ukuthi wena ube connected noma uxhumane naye ngokomoya hayi ngokwenyama ngoba le nyama leyo izoguga manje uyabona usamusha usamngahle yonke inyama isaqoqene uzozala umzimba ngeke usafana ngizokwenzela isibonelo uyayibona inja mengakozali amabele ayahlala thaqa ngithi bathi mesilo badlwana abadlali bayidonsa amabele ngithi ashintshe ishape yamabele nomzimba wayo usiyabona ukuthi sekuyinja lesi kuyazala. You understand? Lo muntu wesifazane unjalo uma umbone samusha engesayintshintsha amabele amile kani. Mera baqala wafeba engakoshadi uyambona umzimba wakhe ushintsha ubuyela kulesimo sokuthi izinyama zingasahlala endaweni efanele. Yini useqalile wezimkhuba yokusemshadweni. So ubona abantu bethanda ukuya emajimini befuna ukudla okuthize bezama ukubamba iweight befuna ukubamba izinyama zabo benza ama squat ukuze izinqa zabo zihlezi zimile ingokuba kukhona imikhuba abayenzayo so bafuna ukumaintaina le mzimba yabo ukuze ke izoloku ibukeke ngazi ukuthi isayilento uNkulunkulu ayidalile yona kanti useyayenza ukuthi yena ibe ngalendlela uma uyibuka ukuthi uthi ayile ngane imngahle ngokwenkanuko yasibona isinqa sayo ngiyibona imlenze yayo ifit nithandela abantu besifazane ukuthi bafit mase afika emshadweni akakwazi ukupheka akakwazi ukuwasha akakwazi ngisho ukucleana uthatha inuko leyo ubona ukuthi lifit useyafika emshadweni manje usezoba utho noma uthi emehlweni akho. Yonke into manje soya complain engazi ukuthi lo muntu wamthatha ngenkani kanti lo mthatha ngenkanuko. Sihlula ukubekezela sihlula ukubuhlolisisa uma silazi uthando ufuna umuntu ozohlala naye yonke into nizoyenza kahle ndawonye nizobonisana ngeke lokho niphikisana nixabana vele kuyaba khona but akuyona into eniphila ngayo ukuthi phambi kwezingane hlezi ngimenyezwana ingane iyazi ukuthi wena mase ubhedela uvela uphamsi ngishaya uma wayo. Thina abantu abangcwele sifanele ukuqonda ukuthi ke kusho ukuthini ukuthatha umfazi awumthatha umfazi ngokuba uyambuka nje. Ithi incwadi ungadidiswa ubuhle bomuntu wesifazane. Ayikho le ncwadi la kule Bible lesizulu kepha ikhona lesingisa ayikho. So manje uma uthatha unkosikazi qaphela wena umuntu wesilisa ungajahi ukuba nami benginemali ngakho konke mhlawumbe ngabe seyenza amaphutha amaningi ngabe ngiyazisola kepha uNkulunkulu nezinto akuncisha zona ukuze akufundise okunye. Wena ukhalela ukuthi ufune ngabe unalokhu kepha lokho kufanele ngabe uyibona ngempela wena ukube uunderstand ukuthi wena ubani wena yini oyidingayo uthola ukuthi awakafinyeleli kuleso sigaba. So uNkulunkulu uyasivikela ngendlela eziningi othando lakhe ukuze egcineni sijabule ngokuba sithi simfuna yena ngithi uthi uyazi ukuthi sifunani. Amen. So ekwazini kwakho ukuthi sifunani ngijabulela ukuthi ngifuna unkosikazi but ngihlala kamuntu ngoba le muntu uyamthanda ufuna phile nami. Mina ngabe ngikholekela ukuthi ngikwazi ukwakha ikhaya uNkulunkulu anginike indlela yokuthi ngikwazi ukuphatha umndeni ngibe nothando lokuthi umuntu wesifazane ngamthandeli ubuhle bakhe ngimthandele lobuhle obungabhubhiyo bukamoya oyingcwele. Ngikwazi ukuthi nginakekele umndeni ngikwazi ukufundisa ngibe nesineke ngibekezele ukuba emshadweni
Bathu uyohlala nomuntu kuthiwa seninyamanye akekho uyakuhlukanisa. We understand uzohlala into ongayifuni endlini impilo yakho yonke. Amen. Ekuseni uvukela kuyona. The only time ujabula ngalesikhathi nenza inkonzo yasekamerweni. Emva kwalokho useyakudina. Yezwa lonto. Awukwazi ngisho ukhala naye inxoxe. Ukuba uyakhuluma kahle useyalwa. Uyachaza uyagijja ngenkulumo. So lenkinga manje wona emshadweni wakhe awujabulile. Oh Jesus. Omunye ujabuliswa ukuthi umkhonye wakho unemali ungenzela konke. But anikwazi nje unconnect. Amen. Umoya wena ukho wodwa. Uyathi ukwenzela konke kepha ujabulile yini? Awukazange umthathe, awuzange uzulinde. Awuzange wazi ukuthi ufunani emshadweni. Iyona lento imishado eminingi ebhedlika. Enye futhi into abangayifundisi. Abantu besifazane bazikhulumela phela. Uthi abanye besemshadweni into yenza ukuthi abantu bangajabule emshadweni ukuthi umuntu wesifazane usiyaphuma khona emshadweni olala ngaphandle khona umuntu omthinta kangcono kunawe. Wena ujabuliswa ukuthi ugibeliswe kweqhude phezulu umuntu wesifazane. Waqeda wathi usukhathele walala. Yena usafuna ukuthokoza kwinkonzo yasekamerweni emshadweni. Wena so ukhathele wena ngoba yini? Ufuna ukuthi kwenzeke lento oyifuna wena ukuthi abantu besifazane abathobela amadoda. Lana emshadweni lezi zinto lezo ukuthi ke kwenziwe inkonzo yasekamerweni yasekamerweni inkonzo yenziwa ngendlela yakhona ukuthi bonke abantu fune bathokoze. Ngendlela yasemshadweni. Hayi ekufebeni. Ekufebeni nikhothana imizitho zangasese. Nigibelelisana kwezinja. Abasifazane bagibele abadoda. Emngcweleni leyo nto ngeke ngize ngivume. Amen. Emngcweleni lo nto uNkulunkulu akayifuni. Uthi oyesifazane uyohleze ngaphansi kwendoda. Yes, Lord Jesus. Uyolangazelela indoda yakhe kuphela. Emshadweni umuntu wesifazane akalangazeleli omunye umuntu wesilisa. Amen. Yini lenza ukuthi lenze lozo zinto lama TV wabukayo. Lama drama nama soap nama movie. Alenza ingcwala inkani ukubona ukuthi ku right ukuthi ukhanuke noma uphinge. Yini? Umoya ongcolile usuwamkela. Akekho umfundisi okutshela ukuthi phela kufanele ninandise ekamerweni ngokuthi nenze izitayela njengezinja njengoba suke nibuka ipornography. Lo umfundisi kaSathane. Amen. Umfundisi waba ngeBhayibheli uzokutshela yonke into ebhalwe eBhayibhelini. Wena kumele understand ukuthi uNkulunkulu awukazi ubona inja yesilisa iba ngaphansi kwenje yesifazane mezenza imikhuba yazo. Awukazi ubona iqhude ligitshelwe isikhukhukazi noma iqhude libheke phezulu. Ndodana yami, lalela ukuhlakanipha kwami, ubeke indlebe yakho ekuqondeni kwami, ukuba ugcine amasu, nezindlebe zakho zilonde ukwazi. Ngokuba izindebe zowesifazane ondindayo ziconsa izinyosi. Umlomo wakhe ubushelelezi kunamafutha, kepha ekugcineni umuntu njengomhlonyane, ubukhali njengenkemba, ezinhlangothi zombili. Indaba ithi uma uzothatha unkosikazi ungazange ufundiswe ukuthi uyini unkosikazi kini ungekho nonkosikazi kini. Wena uthi uthatha unkosikazi uma wakha kayena unkosikazi kamuntu. Awuye esontweni isonto lakho moya kulona kufundiswa ngalezi zinto lezi ezibalekile ukuthi yini okumele uyibheke. Sikhuluma ngomuntu wesilisa sibheke nomuntu wesifazane yonke into kufanele sihlolisise. Hallelujah. Kahle lokho engikwenzayo ukukhuluma ngomuntu wesifazane iflawe lo msebenzi wenziwa umama ubhaliwe la. Bathi omama beni bafuna ukumama babafundisi la. Ekubani uthi yena futhi uyakholwa. Umuntu okholwayo ukholwa yizwi. iBhayibheli lithi ngimvumele wesifazane ukuthi ame ebandleni afundise. Akimvumeli futhi abuse endodeni. So awukwazi ukuthi umuntu wesifazane uzomala kwePulpit. Uthi uzoshumayela wena. Wena uzwa wena. We understand ukuthi uNkulunkulu uthi ufuna abantu abenza izwi lakhe abalizwayo balenze. So uma esho manje uNkulunkulu uthini wena mase umla kwePulpit wena uthi uke uyashumayela. Ngifuna ukwazi lokho. Umsebenzi wakho kwincwadi yaThito sahluko 2 verse 3 mengaphosisi.
iyakutshela ngabantu besifazane sisazoqhubeka nale yabantu besilisa ngoba igcine ngifuna understand le nto le yasemshadweni. Emshadweni akuyikudla kwamakinathi. Akiyiwo indaba yokudlala umasigcozi emshadweni. You understand? Incwadi yokuqala kuThitho incwadi kuThitho isahluko sesibili ivesi lesithathu. Yes. Kanjalo nabesifazane abadala Izolo into leyo. Abesifazane abadala baziphathe ngokufanele. mabaziphathe ngokufanele. Abangcwele Abaziphathe ngendlela efanele abangcwele. bangabi ngabahlebi. Ungabi umhlebi umzalwane. Bangabi izigqila zewayini eliqini. Ungaphuzi wayini kakhulu. Babe ngabafundisi bokuhle. Ube umfundisi lalela ke mama. Ube umfundisi omuhle. Ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo. Nifundise omama umsebenzi wabo ukufundisa abesifazane abasha ukuthi bathande amadoda abo. Bathande nabantwana babo. Bafunde nokuthanda abantwana babo. Babe ngabaqondileyo. Babe ngabanjani? Abaqondileyo. Lezo zinto bazenza kuphi? Oh, Jesus. Ube. Abamhlophe. Yes. Abaphatha kahle amakhaya. Lezo ngishoyo. Izinto zasekhaya lezi. Yilezi zinto ezifunakalayo. Zifundiswa kuphi? Umuntu wesifazane ningaba ke nenhlanganyela yabantu besifazane lapho khona omama bekhuluma nentsha. Amen. Bekhuluma nawe batshela ukuthi emzini uziphatha kanjani ukuze ube umuntu wesifazane oqotho ofanele uphile kanjani. You understand ukuthi ke umsebenzi wabo ukufundisa abesifazane abanye. Yes, Lord. Uyabafundisa indlela yokuthanda abakhwenyana nokuphatha umuzi nokuthanda izingane. Uyabafundisa ngoba yena usebile umama wadlula kuleso sigaba. Amen. You understand? Amen. So mina ke njengomfana noma njengomuntu omunye wesilisa nginelungelo ukuthi ngitshele abantu besilisa izinto ekumele bazibheke ekumele ekuphatheleni nokuthi bathathe amakhosikazi. Amen. Awuthatha umuntu wesifazane ngoba naku iskili jeans imfanela kahle noma uthi egqokile leggings wabona isitho sangasese nama hips wasubona ukuthi intombi le. Abaphatha kahle amakhaya, abamnene, abathobela amadodo abo ukuba izwi likaNkuluNkulu lingahlanjalazwa. Lento ekuthiwa thoba akusho ukuthi bayisilima kuthiwa thoba funda ukuziphatha ngendlela enomqotho endodeni yakho. So ninabantu besilisa njalo abantu besifazane ngaphandle kokuphilisana yabona lezi zinto zokuthi uthathe umuntu wesifazane umfake ephaketheni emva kwalokho inyanga ezu3 sofuna ukumthatha abonkosikazi. Inyama efuna lokho but uNkulunkulu ufuna umuntu uhambe naye umbone. Amen. Amen. You understand? So uma ke kwenzeka uthola ukuthi ebandleni umfowethu ubona udadewethu athi ufuna ukumthatha angeke vele asuka avuka ubona ukuthi uyakholwa angaqala amanzi funeke baphume bahlale phansi baxoxe mase bexoxile mase bevumelana ukuthi bayathandana bayabona ukuthi balungelene noma bethiwa bafuna ukubonana funeka kube khona umuntu umfowethu noma udadewethu babe khona bebeyohlangana. Amen. Bebekhuluma bebodwa bangakhuluma eceleni kuyaphinde bazomathintana lezi asifunakali ukubizana ngamagama amnandi. No. Ayifunakali lonto le. So bebekhuluma ngakhuluma bebodwa kepha babekhona nabanye ukuze kugadwe isono. You understand? Hallelujah. So ngaleyo ndlela leyo uma bengavumelani indaba yabo ayiphela ifunana ukuthi zifike kumfundisi ngoba abakovumelani indaba yomjolo engafunakali esontweni. Amen. Indaba zobabambana oqicane emapaki indaba zomagonana indaba zokuthi ke niyadla emarosana nobabili niyafunzana ayifunakali lonto leyo ukuthi umshado lo akona umshado lo umshado ukuhlala phansi nixoxe nikhulume nothi ukuthi nikhuluma ngomshado nikhulume nomuntu nizwe ukuthi niyazwana yini. Amen. Amen. Ngokunjalo ubayale abesilisa abasha. So uma ke senizwana nalowo wesifazane wena ozozwela ukuthi khalo lo angaba unkosikazi wami ungadidiswa isakhiwo somzimba ngoba abaningi manje abasakwazi ngisho ukuphuma emshadweni abanye bazikhipha ngenkani abanye bangabafundisi bazikhipha ngenkani badivorce abafazi babo bazolithatha libomvu ezulwini iBhayibheli lisho kahle lithi madoda ningabalahli abafazi benu madoda ningabalahli abafazi benu. Uzongibuza uyibhale kuphi lokho eBhayibhelini incwadi yaseKorinte sahluko 7 verse 11 noma verse 10 lonto leyo ibhalwe phansi eBhayibhelini lokuthi umuntu wesifazane beseshadile umuntu wesilisa sebeboshelwe ndawonye wesifazane uboshelwe ngaphansi komthetho wendoda. Understand? Indoda iyabusa kuwe
indoda yakho iyinhloko yalomuzi lo ensukeni wakho. Akhona oyedwa umuntu wesifazane oyoba inhloko yomuzi. You understand? Amen. Le ndaba yokuzalela ekhaya iyona leyo bona umuzi wakho umuzi ukuthi uyinhloko wena uyindoda weyokho. Awuyilona indoda wena. Hallelujah. Wena ujahe izinto usemncane. Amen. Esikhundleni sakuthi wena uwazi ukuthi inhloko yakho manje uKristu ukuze wena ugweme uphinde wone. Bathi lezo zinto anizazi ngoba yini? Alikholwe emabandleni afundisa ngemfundiso ephilileyo. Nijabulisa ukulile kuthiwa ngevuselelo niyadumisa niyathandazwa kuyaculwa intshumayelo ayiphilile. Intshumayelo ayifile. Isimilo asifundiswa. Do you understand? Hallelujah. Madoda lithi iBhayibheli lingabalahli amakhosikazi enu noma abafazi benu. Amen. Yayizwa lonto? Amen. Ithini? Incwadi yokuqala kwabaseKorinti sahluko 7 verse 10. Kepha abaganeneyo ngiyabayala kungemina kodwa iyinkosi ukuthi umfazi kangahlukani nendoda kepha uma eke wahlukana nayo kahlale engaganile kumbe abuyisane nendoda yakhe nendoda ingamlahli umkayo Indoda injani? ingamlahli umkayo. So akhona oyedwa umuntu ongathiwe enkantolo uyofuna incwadi edivorce ethi ulazi iBhayibheli kahle ethi umfundisi aphinde amozoma lemva kwepulpit athi yoshumayela lo muntu loyo uyisikhuhlakala esivela kuSathane ozogcwalisa izinkanuko zakhe. Hallelujah. You understand? Amen. And izobonakala ukuhamba kwesikhathi ukuthi usikhohlakala. Ngokuba wena uzogcwalisa inkanuko yakho ungagcwalisi izwi kaNkulunkulu. Nakho ke uma uthatha unkosikazi ziqonde wena ukuthi ubani empilweni yakho ufunani. Uma uphila nomuntu yini ekuthokozisayo ngomuntu uNkulunkulu uthini ngomuntu wesifazane kumele uphile naye. Awu understand lalela lento le uNkulunkulu akhuluma ngayo ukuze athi ke kubantu besifazane uthini ngabo uthi lapha kwincwadi yokuqala kaPetru sahluko 3 from verse 1 ufuna uunderstand lalelisisa wemama noma sisi ninabanye safuna umshado angeke uthole umshado ngokuthi uyazihlobisa uthola umshado ngokuthobeka nangendlela oziphatha ngayo nangendlela okhuluma ngayo engcwele. You understand? Ungatholakala uhleba, ungatholakala uthuka inhlamba, ungatholakala ukhuluma kabi ngomunye umuntu. You understand? Amen. Ithi iBhayibheli Incwadi yokuqala kaPetru sahluko sesithathu ivesi lokuqala. yes Kanjalo bafazi kanjalo bafazi thobelani amadoda enu. thobelani izonto okuthobeka akushiwo ukuthi wena uyisiwula. Funda ukuzithoba uSathane kubantu besifazane ufaka lo moya wempakamo. Ingakho uhulumeni afake lo moya kakhulu ngokuba uSathane usebenza ngaye athi emshadweni niyalingana no 50-50. Kubantu abangcwele leyo nto ayisebenzi imfundiso kaSathane leyo. Amen. Emngcweleni lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala abaseKorinti zobuyela la. Kwincwadi yokuqala abaseKorinti sahluko 11 from verse 3. Incwadi yokuqala kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi Nanje kumele siqonde ithi inhloko yawo wonke amadoda inhloko yawo wonke amadoda inguKristu. uKristu. Inhloko yowesifazane Inhloko yowesifazane iyindoda. akekho ngathi khona 50-50 la. Mekukhona inhloko kusho khona omzimba. Khona inhloko khona umzimba. Yes, Lord. Awukwazi ikhanda nomzimba to 50-50. No. Angikwazi ukuthi mina noKristu 50-50. No. uKristu uyinhloko yami njengendoda. Yes, Lord. Owesifazane ngiyinhloko yakhe njengendoda. Ne- Owesifazane uludumo lwendoda njengowesifazane. Amen. Loyo nto ngeke siyishite ngisho sesithanda. Uma ungena emshadweni kufanele ungene uqonde ukuthi wena uyothobela indoda yakho. Amen. Indoda yakho mayithi ke namhlanje sokwenza idog style ngeke uzuyenze. Yes, Lord. Indoda yakho mayithi ngizongibela ngaphezulu ngeke uzukwenze lokho. Indoda yakho mayithi nginqela umphambili ngeke uzukwenze lokho. Ngokuba uyakwazi ukuthi kuphambene nomngcwele. Amen. Kepha ke ngifuna understand ukuthi uNkulunkulu lapha kwincwadi yokuqala kaPetru ukhuluma ngani mekhuluma ngokuthobeka. Kanjalo bafazi thobelani amadoda enu Yes. ukuze kuthi
uma ekhona ongakholwa yizwi uma kwenzeka kukhona ongakholwa yizwi azuzwe ngaphandle kwezwi azuzwe ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi bawo ngani ngenkambo yabafazi bawo ukuhamba kwabafazi babakhuluma ukuhamba umodele ufuna ukutshikiza khulunywa ngendlela oziphatha ngayo ebona inkambo yenu emhlophe ebona ini inkambo yenu emhlophe ubona indlela oziphathe ngayo uhamba ngayo njengoba ethi uJesu Kristu masibe ukhanya ezweni so wena ukhombisa ubungcwele indlela ophila ngayo ebona inkambo yenu emhlophe esekwesabeni ekwesabeni ukuthini haleluya esekwesabeni ukuhloba kwenu ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle ukuhloba kwabantu besifazana abathi bangcwele makungabi ngokungaphandle okwaluka izinwele mabangaluki izinwele izonto lithi mina ngeke ukwazi ukuthi uzothi ufuna umshado bese kuthiwa ngumsisi inwele ngeke ukwazi futhi ukumisa umshado wakho ngokuzithanda wena lokuzilungisa nokufaka igolide umuntu wesifazane oshadile noma ongcwele akaluki ikhanda lakhe futhi akayifaki into imithi ekhanda yokuphema futhi ke aka-age extension akafuthi akahambi ngekhanda futhi akaligundi ikhanda lakhe you understand noma okugqoka izingubo noma ke ukuthiwa ungaluki ikhanda lakho ungahlobi ngamacici nangemgexo bazothi ke ubhalwe ukuthi amacici nemgexo njengoba kuthiwa ungahlobi ngobucwebe ubucwebe kanti emzimbeni bisebenzisa kuphi buyisa ingqondo ke bese uyamtshela bekuthi nifaka amacici nifaka amazinyo amagolide nifake nama necklace nama chains ezingalweni nama chains emaqakaleni namacici amabeleni lokho njengomuntu ongcwele asoze wakwenza ukuthi ubukwenza uyakuyeka ukulahle lapha ubuzocela into ethana loNkulunkulu ukuthi wena uhambe ngokuphambuka so asihlobi ngaphandle abantu besifazane bahloba ngenkambo yabo emhlophe kwesabeni lesaba abantu besaba uNkulunkulu understand bekhuluma ngendlela ezothini understand besithini kepha makube ngumuntu osithekileyo so wena umuntu osilisa uyofunani kumuntu wesifazane uyofuna umuntu osithekileyo wenhliziyo umuntu wenhliziyo so umuntu ozotshela ukuthi yazi mina ngimthanda ngoba usebenza kabani uhola imali engaka noma ugqoka kahle noma lo muntu wesifazane akathandi wena uthanda lezo zinto uzele lezo zinto futhi lezo zinto bese zingasekho ungenazo uyahamba uyofuna omunye noma uzofuna omunye okungcono kunalokho nakho ngokuba yini inhliziyo yakhe ayikho othandweni leqiniso inhliziyo yakhe isezintweni azibonayo izona lezi ezimenza yebo siyabonana singabantu yebo abantu besifazane bahle kunokwenza umuntu wesifazane abe muhle ngaphandle aphinde abe muhle ngaphakathi understand kunokwenza umuntu wesifazane ame kahle ngaphandle aphinde ame kahle ngaphakathi kepha omupho obalulekile yilokho ungaphakathi kuthiwa mabahlobe ngomuntu wenhliziyo ongabhubhiyo understand kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo makube yini makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo so mawufaka iruji nezinzipho uthi wena umuhle unamanga udlela ngesikhathi sakho akubona ubuhle lobo ubuhle lithi iBhayibheli lo muntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo ngoba umuhle ngaphandle lapha emshwadeni ubole ngoba ngaphakathi unakele umshado wakho kuba umshado obolile ophehlika izimpethu uyanuka pho yini wena uzithanda wena uthanda umkhwenyana wakho uthanda imali yakhe uthanda imoto yakhe uthanda umuzi wakhe awuthandi ngisho izingane zakhe awuthandi ngisho izingane zakho wona obalekile we understand ukuthi ke uNkulunkulu uthi ke masibheke lokho ngaphakathi nami umuntu wesisethu uzothi uyakuthanda ngeke azofika athi uyakuthanda bese athi akulala nawe uzobona unkosikazi akuphathe kahle akuphathiswe konkosikazi uzokhuluma nawe ngendlela ehlelekile nokuhlonipheka uzokhombisa ukuthi uphuma ekhaya ehloniphekile noma uyamazi uNkulunkulu ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene sifanele ukuthi ke sithole uma uthola umuntu wesifazane uthole umuntu wesifazane ohloba ngokungabhubhiyo okumnene komoya omnene manje nina nibheka amabele nina nibheka izinqa nina nibheka ama-hips nina nibheka amathanda you understand nibheka ubuso nibheka izindebe zomuntu wesifazane nibheka amehlo akhe nibheka izinkophe so nikhohliswa naley'nkophe zokufakelwa nalemashiyo okufakelwa nikhohliswa ilento zokufakelwa yonke into enithengayo nina hambe uyolobola uJezebeli bese ufike emshadweni usajabulile impilo yakho yonke bekulethela iplate lokudla uyaliphosa kanje noma mhlawumbe uziphakela uthi ulambile athi awunazo nisandla please iBhayibheli lithini ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula yes okuyigugu lokho kuyigugu phambi kukaNkulunkulu yabona leyo nto uNkulunkulu yena efunayo
ufuna abantu abathobekile. Abantu besifazane usathana ubafaka impakamo. Ngoba bafaka impakamo balahlekisela ngemshado kuyabhidlika imizi. Abantu besilisa bayimpumputhe bayiyeka ukuthanda umuntu wesifazane okamoya. Bafuna ukuthanda lo wenyama ohlobe ngaphandle. Ingakho beshiya amakhosikazi abo angothenga ucansi ngaphandle. Ayothenga omahosha. You understand? Hallelujah. Yini? Ngokuba ke anisathandi lo muntu kamoya ongabhubhiyo sithekileyo. Nithanda lokho nikubonayo nini? Amen. Oyigugu phambi kukaNkulunkulu. Lo uyigugu phambi kaNkulunkulu. Ngokuba kade babezihlobisa kanjalo abesifazane abangcwele. So ebona lento eyikhuluma nodade wethu labasakhula abafuna bakhwenyana. Nina ningezi bakhwenyana noma nifuna abantu besilisa ngokuthi banani. Uzokafoda yini? Uafford ukuthini? Awuzanga wena uzoba unkosikazi ube nomuntu ozophila naye ngenjabulo. Sizani uku-afforda kepha emshadweni awujabulile naye futhi akajabulile ngawo. Ngokuba wena uthanda izinto. Yena unakho konke kepha akajabulile ngoba khona izinto ongakwazi ukuzenza njengonkosikazi. Hlobani ngomuntu omnene othobekile. Okuyena igugu phambi kaNkulunkulu. Ukuthi ke ngokuba nakudala understand lokho ukuthi iBhayibheli incwadi eyisibonelo kulawo afuna ukuphila impilo efuna uNkulunkulu. Abantu besifazane bakudala abangcwele babezihlobisa kanjalo besifazane abangcwele abamethembayo uNkulunkulu bethobela amadoda abo njengalokhu Sara wamlalela uAbraham embiza ngokuthini inkosi umbiza ngokuthi inkosi eningabantwana bakhe uma nina abantu besifazane ningabantwana bakhe uma nenza okuhle. You understand? Amen. Ningatsatshiswa nokukodwa okwesabisayo. Lezinto zokufaka izipho nokufaka amaqhoks nokufaka izigebheza ninganisabisi lezo zinto. Antiyona into eletha indoda eqiniso kwena. Indoda ilethwa isimilo sakho nendlela othobeke ngayo kwena. Indoda kufanele ikuzwe emoyeni ingakuzwa ungazi ukuthi wena uyenza ivukelo yimizwa ukuthi ngathi ngiyalala nawe. Lokho akuba into okugcina kuyona. Momosa indoda ucabanga ukuthi emshadweni uzostika ngocansi umusha isikhathi sakho uzoba nezingane udunga ngoba usebenzisa condom akhonda bazokugcina zokuhlela umndeni akhonda bazokupreventa. Amen. Amen. Uzoba nezingane uxhaxha. Amen. You understand? Hallelujah. Abanga uthando lokucansi. Uthando kulwana ucansi. Uthando ukuba sobudlelwane nomuntu eliphila naye. Niphila kamnandi ndawonye akho umsindo. Uyahlonipha njengoba thunga phansi kwakho ukubuka njengenkosi yakhe. Wena uyabusa empilweni yakhe ngothando. You understand ukuthi lithi iBhayibheli kwincwadi yaseEfesu ahluko 5 from verse 24 lithi ke madoda thandani omyeni, madoda thandani omyeni njengoba noKristu elithandile ibandla waze walifela. Madoda thandani omyeni. Eyizolonto leyo. Sahluko 5 from verse 24 right? Efesu. Kepha njengokuba abafazi mabathobele amadoda abo kungathi kukuyo inkosi ngokuba indoda iyinhloko yomfazi njengokuba noKristu uyinhloko yebandla yena engumsindisi womzimba. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu kanjalo nabafazi mabathobele amadoda ezintweni zonke. Yes. Madoda thandani omkenu njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Yes. Ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingabi nasihla namphimbi nanto enjalo nanoma ngabe yini njalo kodwa libe ngcwele. kepha malibe njani? Libe ngcwele Yes. lingenacala. Kanjalo amadoda ufanele ukuthanda umkakho njengomzimba wakho. njengomzimba yawo. Wena ndoda ufanele ukuthanda unkosikazi wakho njengomzimba wakho. Othanda umkakhe uzithanda yena. Lo othanda umkakhe uthanda bani? Uzithanda yena. Hallelujah. You understand? Ubeka
ngokuba akakho okako wazonda akekho ozonda eyakhe umzimba inyama. wakhe akhono oyedwa ozonda ngakho ngithi abantu inyama bayiphakamisa kakhulu bayenzela yonke into. So lokho kwenza kulomzimba wakho okuthandayo kwenze kumngakho njengokuba nawe ufuna ukuthi ukwenze kulomzimba wakho. Awukwazi ukuthi kuthiwa nimninyamanye senemzimba owodwa. Kepha umuntu wesifazane uyamkhahlela, umbiza ngenge, umbiza ngamagama, uyamncaphela, uyamsabisa, uyamtshela ukuthi uyazi ongafanele kuthathe noma kumele wena nje umusha isikhathi sami. Awukhulumi kanjalo uma ukuthi indoda ayiqiniso. ngokuba akakho owake wazonda eyakhe inyama. So mase ukhuluma kanjalo sofika esigaba sokuthi wena noma uvela ukazi ube indoda wena. Ngokuthi awukazi ube indoda, yabona mina ngiyalithanda iqiniso mina. Uma ngimbona wesifazane ukuthi akangilungele, ngizokutshela ngisho wayengijaya cha ngeke sihambisane. Yini ngoba yini? Ngifuna ukuthi aqaqele ukuthi hayi ukuthi mhlambe ngizomkhohlisa noma ngikhulume kabi kuyena ngizomtshela no ukuze sigweme yonke lento sinciphise kuloko sikhuluma ngezinto eziningi. Ngoba angithandi ukuthi kube khona ukudonsisana futhi angifuni ukukhuluma kambi kumuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uma uunderstand le ncwadi ethi uyifunda ya Peter. Ithini? Hallelujah. Incwadi ya Peter uqasa chapter 3:2-7. Kanjalo madoda, hlalani nabo ngokwazi. Njengalokhu owesifazane ngokwazi, hlala nabantu besifazane ngokwazi ukuthini? Njengalokhu owesifazane eyisitsha esibuthakathaka. Understand ukuthi angikwazi ukukhuluma kabi kumuntu wesifazane. Angikwazi ukukhuluma amagama azomlimaza ngokuba izinto umuntu wesifazane uyivesele libuthaka ngokwendalo. NoSathane uyakusebenzisa lokho kubantu besifazane ukubafaka uma wempakamo ukuze bazitshele bazibone bephakeme ngokwenyama not ngokomoya. Ngokomoya baphakeme nangokwenyama baphakeme kanti kufanele bazothe ngokomoya. Understand uNkulunkulu abaphakamise yena. Nibanika udumo. So sifanele umuntu wesifazane ubathandisisa. Umuntu wesifazane umthanda ilalela. Umngakho ufanele kumthande. Uma kwenzeka ekseni umvuse la ku breakfast ayikho inkinga. You understand ayikho inkinga mekuthiwa kuhleli usuku umuthi hey nkosikazi ngikulethela ijuice. Nkosikazi asambe ngifuna ukuthengela ingubende. Unkosikazi wakho akinawe uyahamba uyozibhekela lapha impahla ozithandayo. Nami ubheka impahla lapha esitolo angaze ukuthi uzonika imali ozithengela. Ukubheka uthi le mfaneleyo. Abalo ukuthi lo muntu unesineke nami uyangithanda. Ukukhombisa uthando iziningi indlela zokukhombisa uthando. Lweqiniso. Hayi uthando lenkanuko. Ngokuba akakho oke wazonda eyakhe inyama. Akekho umuntu ozonda inyama yakhe. Kepha uyayondla. Ayiphathe kahle. Njengalokhu noKristu le Bible noma le verse eBhayibhelini. Wonke umuntu ayondla inyama yakhe. So umuntu osifazane awunako ukuvela umthatha ukuze umlambise. No. You understand? No. Wena udla ama-KFC nama-Jabonez lapha eqasheni ufika la sonke usuthu wena uphathe iklabishi ukuthi nalo li-healthy ngaleyo ndlela. Kepha-ke lokho okudla lapho kumnandi bekumele ngizokudlela ekhaya. You understand? But ubhizi unika iy'ngane zesikolo ofeba nazo nojola nazo imali yamakota unika iy'ngane zabantu efuna ngabe zinikwe obaba bazo izinto wena usophendula ubaba bazo ngoba udlala nomama babo. Hallelujah. You understand? Yini? Nina abantu nibulawa ninomhabholo umona. Umhabholo umona omkhulu. Nongeneliseki. Yona lento ukuthi ungene emshadweni kanti awukulungela ukuba semshadweni wena. Besamele ucela uNkulunkulu alungise wena ukuze emshadweni ufike ulungele umshado. Yes Lord. Hallelujah. You understand? Hallelujah. So unkosikazi wakho unkosikazi ngokuba uNkulunkulu umnikele umcele uNkulunkulu ukuthi uyazi ukuthi wena ufuna unkosikazi unjani. Akekho umuntu ozolungisa emshadweni ngixoxele mina. No. Ingakho kuthiwa ngaphambi kokushada mbalo bona umfundisi anitshela izinto ekumele enza uhlangabezana nazo emshadweni ekumele enzenze. Mekuthi lo munye akafuni akuthesha kuhlukwane engaze kufike leso sigaba sokuthi kuyashada. Uqala wakho ukuvula imilenze kumuntu wesilisa mshado. Qala wakho ukuvula uzipho kumuntu wesifazane mshado. Senishadile so umkhokhele. Navumelana nomndeni wakho ukuthi useko wakho. So senenza noma ngabe yini. Understand? Khona futhi into ebalekile uma nishadile nizoya exileni ukudla noma umkhuleko izinsuku noma usuku noma izinsuku esethi nje ezintathu noma isonto. Lolo sonto lelo akho umuntu ozothinta omunye. Ngoba nizinikele enkosini. Emva kwalokho ke sengakwenza lokho ukuthi nibuyele eseniqedile seningabuyela ekusijabuliseni. Lonto ibhalwe kwincwadi yokuqala waseKorinte sahluko 7 verse 4-5. Umfazi
kanamandla phezu kwakhe umzimba Yes. kodwa indoda enawo kanjalo nayo indoda ayinamandla phezu kwayo umzimba So akekho umuntu Kodwa ofuna shaya ngumfazi indlwabu onawo. emshadweni nangaphandle komshado akekho umuntu ofuna shaya indlwabu. You understand? Le mbewu oyichithayo uyichithela bani ngoba uNkulunkulu uzalana nani? Wena uyazi ukuthi amadodana kaJuda bachithi imbewu uNkulunkulu obabulala. ningagodlelani Ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhathi ngaphandle uma kuyisikhathi esibekiweyo. ngokuvumelana ukuba Ngokunjani? So ngokuvumelana awukwazi ukusophakathi ekufasteni bese uthi umkhonyana yakho uyakuthinta noma uwesifazane uthi uyakuthinta uthi wena hey ngeke ngifasteni awukwazi ukwenza ngokuvumelana sizokwenza ukuthi yaso kwenza ukuthi sobonana emva kwaleso sikhathi sesivumelene Yes, Lord. Wabe uzothamangisa ngiyengikwenzile noma ngiyakwenza akukho ubudlelwane lapha kubona ubudlelwane lobo. You Hallelujah. understand? Amen. I-one sided leyo relationship. Go ahead. ningagodlelani Ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhathi kube ngokwesikhathi ngokuvumelana ukuba ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka yes nibuye nibe ndawonye nibuye nibe ndawonye ukuze usathane anganiyengi ukuze usathana angagcini sokuthi ayilo wena ufasita isikhathi eside mina ngifuna nami manje omunye agcine sabe sowuganga ngaphandle ukuze usathane anganiyengi usathana athole indawo ngokungazibambi kwenu ngokuhluleka ukuzithiba yebo lonto leyo. So manje sibuyela kulento ke ukuthi kusho ukuthini ukuba semshadweni. Umshado yinto yokuthi usuzibophele kulo muntu uzophila naye okwangona phakade. So why ujayile ukuba semshadweni ungazange uzinike isikhathi sokumaza umuntu? Ngeke ukuthi wena uzothi ungakhulumi nomuntu ufuna ukushada naye uzokwazi kanjani ukuthi ungena noba emshadweni? Amen. Ngoba phela kunezinto ezikhombisayo kulo muntu benikhuluma niyaxhumana yini ngokomoya. Ningakhuluma izinto zocansi noma bonana private. Yonke into enenzayo nenza public. Bese niphelekisile soyahamba kusengaziswa kumfundisi lebandleni uba nobani bayabonana baphumisele kanje. Ingakho kuthiwa uJoseph wayesemisele ubani uMaria wayesemisele kwasekwaziwa ukuthi uMaria uzoba unkosikazi kabani kaJoseph. Hallelujah. Wangeke wavela umthatha amshade engazange kwaziwe lokho. Amen. Wayesemiselwe. So wathi uNgilosi mthathe abe unkosikazi wakho. Wamthatha abe unkosikazi wakhe. You understand? Amen. So mesubuyela ngale ncwadi yamakhosi understand lento lokuthanda abafazi ukuthanda abafazi yabona ukuthanda abafazi iyona lento ekhatha eqedimizi lento iqala umncane futhi ukuthanda izintombi. Yes, Lord. Lento yokuthanda izintombi iyona leqhatha lokuthi umdala ngoba lo moya ukhula nawe ngithi ngeke ukhule lo moya ushe ngemuva. Ngize kwemshadweni noma kuthiwa driver noma kuthiwa usetaxi noma ubona umuntu wesifazane nje egqoke ngendlela noma emuhle nje inhliziyo yakhe inamathela kuyena ngokuba yini wabanjwe lo moya wezintombi. Umoya wezintombi lethu umfana ufuna bisoka amanyala lonto le. Amen. Amanyala ayikho lonto la khosoka la. Shuna umuntu wesifazane ufuna bisifebe phela. Lord Jesus. Agcwalisa uba isoka abe namadoda amaningi. So lonto mekuzivumele wena ukuthi umngakho noma ke lobo suke ujola naye abe lenye indoda wena ukhona uma ufuna lokho kusho ukuthi lento yenza i-wrong. Amen. Kusho ukuthi ayikho right. Yes, Lord. So why wena ufuna kuthiwe uyisoka wena uphethe umoya wenkanuko ufuna ukuhamba ungcolisa izwe Hallelujah. akho soka amanyala ukungcola. Amen. You understand? Hallelujah. So manje understand lo ndaba okuthanda abafazi nangu uSolomon wayeyinkosi ethembekile eNkulunkulu ethandeka Amen. ngokuthi wacela ukuhlakanipha wacela ke nokwazi ukuthi ahlulele nokuqonda uNkulunkulu wamupha ingcebo phezulu kwalokho uSolomon wazenzela okwakhe Amen. wasethela abafazi adetsheliwe ukuthi ungabathatha abafazi bezizwe Amen. uphila impilo omngcwele ungahamba olanda umfazi ejointini ungahamba olanda umfazi eclubini ungahamba olanda umfazi emhlangeni mthole emngcweleni mawukuthi awomtholi lowo omtholayo fanele ukhulekele ukuthi uNkulunkulu enze kuNkulunkulu uqala ngezi kuwena ngoba eze kuwena uzokushiya futhi wena Amen. ngapha meze uNkulunkulu uzohlala uNkulunkulu. Yes, Lord. Inkosi Nina ngibizela abantu nibabizele nina ngendlela esinomona ngayo enyameni. Amen. Ubiza umuntu umbizela wena umbizela umngcwele Hallelujah. ngoba ufuna ukugcwalisa inkanuko zakho. uNkulunkulu umuntu ufanele uyena ozomthenga. Amen. Baningi abantu bekade sifeba nabo esasifise ngabe kuthiwa namanje sisenabo ukuba kwakwenzeka but akusekho lokho sekufile so manje angikwazi ukubambelela kuloko ngoba sengisidalo esikha manje Amen. Amen. sengibheke lokho kusha manje. Yes, Lord.
So angikwazi ukuthi ngiphinde futhi ngihambe ngiyofuna umuntu wesifazane ngoba naku besimodela amantombazana amahle ayilenda ahamba acwecwe agcwele lapha bese nami ngiyofuna umuntu wesifazane lapha engazi kahle ukuthi imikhuba kuthiwa bayenze noma bese beshutha abahamba ngamabikini bahambe enqulu ngithi unkosikazi wami lo ozoadvertise ukunqunu bakhe phambi kwezwe into efuna ngabe ibonwe yimina kuphela seyibonwa yibona bonke abantu ngeke style ulo mpilo bengiyiphila mina ngiphenduke ngiyishiye ngemuva lo mpilo leyo. So awukwazi ukuthi wena so uphila impilo omngcwele uphinde uthande abafazi. Hallelujah. Bezizwe. Hallelujah. No, noma kuthiwa ngoba uthande odadewethu bonke esontweni. Abafundisi abaningi bamla kwi-pulpit bathanda abafazi khona emasontweni. Hallelujah. Ababishop banabafazi nga-2 into engafunakala esontweni. Ngapha-ke abantu abakhona bathi bayakholwa ukholwa kanjani uma zikahle ukuthi umbishop wakho unengane ngaphandle emshadweni. Umbishop wakho unonkosikazi wesibili, umbishop wakho udivorcile. Ukholwa kanjani uma lizothi iBhayibheli nika incwadi lapha ngithi incwadi iba Timothy uyoqala kaTimothy sahluko 3 kusukela ku verse 2 noma verse 3 ngifuna understand lento le ngombishop noma umbonisi. Fundisha right. Incwadi yokuqala kuTimothy isahluko sesithathu. Likholekile lelizwi elithi Likholekile lelizwi elithi uma umuntu efisa isikhundla sombonisi sokuba umbonisi phecelezi umbishop unqanela umsebenzi omuhle ngakho umbonisi kumele ukuba ngakho-ke lalelisisa umbonisi noma wena olandela umbonisi ongahambi ngale ndlela le uma umbonisi wakho noma umbishop wakho engahambi ngale ndlela le phuma lapho ulandela isikhohlakalo. Umele uabe ngongasolekiyo. Umele kube umuntu ongasolekiyo. Indoda emfazi munye. Indoda yomfazi bangaki? Indoda emfazi munye. So manje you understand ukuthi umbishop wakho benabafazi ababili noma bebathatha kuyena umbishop lowo. Uthanda abafazi lowo njengoSolomon. Abe ngozikhuzayo. Funa umuntu okwazi ukuzithiba. Mengakwazi ukuzithiba uzoqeda abantu beSifazane lesontweni. Oqondileyo. You understand? So manje bengifuna nje ukuveza lokuthi kufanele benabafazi abangaki. Mengabe uthi washada wathi divorce uyakwazi lokho uyambuza ukuthi lithi iBhayibheli methi ke ukunika isizathu umshiya ngoba kubuye emsama uNkulunkulu bezobona ukuthi uzosizwa la uNkulunkulu uyakhuluma ngawo ufuna umkhombisa ukuthi akayiyeke lonto le. Nina nihleli nabantu abenza izono emasontweni bezikhundleni besenza phambi kwenu bese baningombatha ukuthi nawe ungasenza esinye isono uNkulunkulu akuthethelela ngeke uNkulunkulu akuthethelele ngoba niyalazi iqiniso. Buyela ngale kunencwadi yokuqala amakhosi esivala nje sengifuna ukukhombisa ukuthi le ndaba okuthanda abafazi bezizwe kuba njani. uNkulunkulu afika akutshele noma uSolomon naye uNkulunkulu wayemyalile emtshelile ngabafazi bezizwe ukuthi angabathinti. Incwadi yokuqala kumakhosi isahluko 11 verse 1. Yes. Inkosi uSolomon yathanda besifazane abaningi bezizwe kanye nendodakazi kaFaro abangama Moabikazi nama-Amonikazi nama-Edomikazi nama-Sidonikazi nama-Hetikazi abezizwe uJehova ayeshilo ngabo kwabaka-Israyeli ukuthi anikungena kubo nabo bangangeni kini ngokuba impela bayakuziphambukisa izinhliziyo zenu zize zilandele onkulunkulu babo. You understand ukuthi lisho ukuthela iBhayibheli maningi aboshelwe ejokeni elinye labangakholwayo. Amen. Amen. Uma ke thuna umkhonyana ongakholwa thiwa mkhulekele hlala naye ngoba ungamzuza ngenkambo yakho. Uma unayo wesifazane efisa ukuhlala nawe engenankinga ukuhlala nawe khona ukholwa lo muntu ungahlala naye ayikho inkinga. But wena usungaphakathi emngcweleni awukwazi ukuphinda uqale phansi uyofuna umuntu wesifazane ngaphandle emngcweleni. You understand? uNkulunkulu ekhuluma lonke ukuthi abantu abakholwayo mabaphile impilo yomngcwele bodwa benza izinto ngobungcwele ukuba kunzima ukuthatha umuntu ongaphandle owezizwe ongamazi uNkulunkulu uzomfundisa ngoNkulunkulu. Lo muntu usafana nomuntu ongazi lutho kusamele afundise ukuhamba mekuthi akafuni ukufunda leyo ndlela uzokushiya somshadile. So uyazi ubophekile ungeke uphinde ushade umuntu wesifazane esaphila lo muntu wesifazane lo wamshada ngoba naku ukuthi wena ufuna azokwenza lento ofuna wena ngoba uyamthanda wena.
Yazona ukuthi iyokufaka inkingeni. Hlala ulinde ukhuleke uNkulunkulu akunika unkosikazi oqotho othobekileyo okuyena othanda uNkulunkulu ohlobe ngomuntu ongaphakathi hayi ngongezizo zangaphandle ozokunika ke inkinga bese efika emshadweni. Amen. Ngokuba impela bayakuphambukisa. Ngokuba impela bayakuphambukisa. Izinhliziyo zenu zize zilandele onkulunkulu babo. Kulabo uSolomon wanamathela ngothando. USolomon wathanda abafazi bezizwe. Wayenabafazi abangamakhulu ayisikhombisa. Yes. Nezancinza. Nabangamadodakazi amakhosi nezancinza. Bayiphambukisa inhliziyo yakhe. Kwathi uSolomon esemdala omkakhe bayiphambukisa inhliziyo yakhe ukuba ilandele abanye onkulunkulu. Inhliziyo yakhe yayingekho kuJehova uNkulunkulu wakhe ngokupheleleyo njengenhliziyo kaDavide uyise. uSolomon walandela oAshitarothi unkulunkulukazi wamasidoni noMiloki isinengiso sabakwa-Amoni. uSolomoni wenza okubi emehlweni kaJehova. Kamlandelanga uJehova ngokupheleleyo njengoDavide uyise. Understand la manje ukuthi iBhayibheli yakutshela ukuthi wena uthi uyakholwa ngethi. Ungangeni kwabezizwe. Hlala la ufuna unkosikazi lo osaba uNkulunkulu. Lo hamba indlela ongafuna amankosikazi azophendula inhliziyo yakho. Ungathathi umuntu ngoba uthi uyamthanda igcineni uzoshintsha. Angeke uzushintshe lutho wena. uNkulunkulu oshintsha abantu. uNkulunkulu osebenza inhliziyo zabantu. So wena uma ufuna unkosikazi khuleka uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokhombisa unkosikazi okuyena yena. Noma sombona umkhulekele ukuthi uNkulunkulu amphelelise ukuze mase umthatha uthathe into ephelele ephuma kuNkulunkulu hayi into ethathwa wena ngoba wena ufuna ukugcwaliseka inkanuko yakho. Ngokuba uzozisola sowedwa sengasekho umuntu ozomkhalela. Ngokuba umthetho kaNkulunkulu awujiki. Understand ukuthi umshado akuyona indaba okudlala. You understand? Hallelujah. Laba kasebonile banika incwadi yezenzo sahloko 2 verse 38. Incwadi yezenzo 2:38. Amen. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. Yes. uPetru wayesethi phendukani. Uma ukimpitile phenduka. Amen. Uma uphinga Phendukani. Uma ufeba Phendukani. uma ujola Phendukani. uma ubhema ugwayi Phendukani. uma ukhipha isisu Phendukani. uma ushaya indlwabu Phendukani. uma wenza izitela zocansi ekamerweni Phendukani. uma uphila ngaphandle komshado Phendukani. uma ujola Phendukani. uma uphila otshwaleni Phendukani. uma udayisa ngomzimba Phendukani. uma wena uthakatha Phendukani. uma usebenzisa iziwasho Phendukani. uma ufaka izintambo esinqeni Phendukani. uma ufaka iziphandla uma Phendukani. uhlabela amadlozi Phendukani. uma uhamba izangoma Phendukani. uma uthwele Phendukani. uma uyinkabi Phendukani. uma uyi-taxi owner. Phendukani. You understand? Yiloyo naloyo apaphathizwe Yilawo nalawo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. egameni likaJesu Kristu. Kukho kuthethelela kwezono zenu. Yes. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba lokhu kuyisethembiso senu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yes. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So mase ufuna ukusindisa uzosithinta kule number loyibonayo ngoba konke kubhaliwe phambi kwakho. Uzwile futhi uqala kwentshumayelo ukuthi inamba itholakala kuphi ne-email address wena uzobe sewusithinta. uNkulunkulu uzoyenza indlela uthembekile. Glory to God. So finyelela kuwena sefike sekufake ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zakho. Uyobe sowusebenzela ke manje isiphiwo sikamoya oyingcwele. Do you understand? Hallelujah. Uyobe sowusithintayo ubesemshadweni ngendlela engafanele ephuma khona. Amen. Umshado wakho wesithathu uphuma khona. Uma ukuthi lo oqala ushade nawe usaphila
yonke le imishado yakhe ayinamsebenzi ifile ngoba lo uqala iwona ubhalwe ezulwini lo munye umbhede wokuphinga. Amen. Okay, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi samanje. uNkulunkulu aqhubeka angigcine siphinde sibonane futhi ngolwesibili uNkulunkulu evumile. uJesu Kristu inkosi siyacela uvale umkhuleko bhuti umile nje. Amen. Babona amandla Nkosi yethu. Wena owumthombo wokuphila. Wena Nkosi namandla esazophila ngenxa yakho. Siyathoba emini uNkulunkulu engcwele. Sibonga izwi lakho Nkosi. Sifakaza impela ukuthi liqiniso Nkosi namandla. Inhliziyo zethu nengqondo zethu Nkosi namandla ziyafakaza ukuthi imbhalo yakho Nkosi iliqiniso uNkulunkulu engcwele. Uthe ezwini lakho ke wena Nkosi namandla loyo olizwayo makalenze. Angaqinisi inhliziyo Nkosi engcwele ngokuba mayiqinisa inhliziyo kuzoba nzima kakhulu ukuthi aphinde ezwe Nkosi namandla. Ngakho ke Nkosi engcwele uNkulunkulu namandla siyanxusa phambi kobuso bakho ukuthi usukhulumile baba izwi lakho Nkosi engcwele. Uqale ngokusithethelela Nkosi namandla. Uhlanze baba uhlambulule ngalo igazi lika Jesu Kristu yena ongumfeli wethu Nkosi. Ngokuba phambi kobuso bakho Nkosi siyona uNkulunkulu namandla. Siyacela uNkulunkulu engcwele ngabanye Nkosi ukuba ke Nkosi usikhiphe Nkosi kuwe yonke le moya okade uyisho namuhla Nkosi engcwele singabazalwane Nkosi. Usikhiphe Nkosi emangeni Nkosi engcwele. Usikhiphe Nkosi ebufebeni Nkosi namandla. Usikhiphe uNkulunkulu engcwele ekuthakatheni uNkulunkulu namandla. Usikhiphe Nkosi kuyo yonke baba imoya Nkosi ecanukayo Nkosi namandla ukuze sihambe indlela yomngcwele. Siyacela Nkosi namandla, siyacela amandla uNkulunkulu wethu. Siyacela Nkosi engcwele ukuthi khona sokwazi baba ukupheleliswa phambi kobuso bakho Nkosi. Ukuba uthe wena Nkosi masingabi ntukuntuku Nkosi, kepha kumele sime siqonde Nkosi. Kuthi ke futhi naloyo umila bheka ukuthi akawi Nkosi. Siyacela Nkosi namandla amandla uNkulunkulu engcwele. Siyacela amandla akekho baba ongakwazi ukuhamba le ndlela uNkulunkulu wethu ngaphandle ukuthi eze kuwe Nkosi. Ukuba uwena Nkosi namandla okwaziyo uNkulunkulu engcwele ukuthi usize umuntu, uguqule umuntu, uguqule inhliziyo zabantu Nkosi engcwele. Ngokuba wathi omunye esho Nkosi wathi ukusindiswa kufana njengokuthi ukwazi baba ukubhukuda Nkosi against i-current Nkosi engcwele. Ukuba uma ubhukuda against the current o Lord ngeke uzukwazi ukwenza lokho ngamandla akho, kepha udinga usizo, kepha udinga uncedo. Ngakho ke nathi singabantwana bakho Nkosi siphe umoya wokuthobeka Nkosi namandla ukuba sidinga uncedo Nkosi. Wena uthi ungumalusi wethu Nkosi namandla. Siyacela ke Nkosi engcwele, siyacela ke uNkulunkulu namandla ukuthi usenzele umusa Nkosi. Uguqule baba inhliziyo zethu, uguqule Nkosi ingqondo zethu, sithobeke kuwe. Sazi ukuthi ngaphandle kwakho Nkosi ngesikwazi ukwenza lize lithi izwi lakho lest any man should boast o Lord. Ukuba kusuke kumusa wakho siyanxusa ke baba ukuthi thela umusa wakho Nkosi. Khona sokwazi baba ukuthi sidwalise impalo yakho, singasolakali uNkulunkulu engcwele, singafani baba nezwe, kepha ke kube khona umehluko. Kweminye impalo yakho uyabuza Nkosi ukuthi uma usawoti usuphelele ubusawoti ingabe ulungeleni Nkosi engcwele kunokuthi ulahlwe Nkosi. Kungathi ke baba sikholwa kepha siphelele ubusawoti, siphelelwe iself control, siphelelwe ukuzinqanda Nkosi, siphelelwe uNkulunkulu engcwele isimilo. Siyacela Nkosi namandla ukuthi usiphe amandla uNkulunkulu engcwele ukuthi sikwazi baba ukuhamba indlela yeqiniso, indlela yobuqotho, nendlebo zethu Nkosi zingabi buthuntu, kepha sibe ilabo Nkosi abalizwayo baphinde futhi balenze. Siyabonga Nkosi namandla, siyakubonga ke Nkosi ukuthi wena wethembekile. Siyakubonga uNkulunkulu engcwele ukuthi wena akawufani nomuntu Nkosi, unomusa, unothando. Siyabonga baba emini Nkosi engcwele elithi izwi lakho ukuthi noma bonile Nkosi, wena Nkosi ilanga lakho liphumela wonke umuntu Nkosi.
Siyabonga Baba onamandla Nkosi engcwele, akekho ongalinganiswa nawe nokwazi ukubekezela Nkosi. Siyakubonga Nkosi enamandla, umuso nedumo nenkazimulo Nkosi uJesu Kristu makube kuwe. Wena okhazimula ngomngcwele Nkosi, wena omuhle, wena oyinkosi yamakhosi, wena ubusayo, wena okhona Nkosi owayekhona, osazobuya futhi uzolanda ibandla lakho elingcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu, udumo lokufanele Nkosi ngaso sonke isikhathi. Kwelihle igama elinamandla lika Jesu Kristu waseNazaretha siyakhuleka Nkosi, amen.